Sanibonani guys, ngiyikhathele kodwa akuvumi ngingakhuluma nani. Ngiyamajina ukuthi ley'nsuku ngibonani lapho ku-TV ukuthi mina ngiyangikhathele everyday ngoba ngifuna nina nibe happy emakhaya. Ngiyabonga nje, ngiqhubeka nokuzobonga ukuthi always watching. Ngiyanizwa, ngiyakhuluma. Ngiyabonga, niqhubeke nibuke. Sihlala ngo-8 ntambama until Friday. Ngiyamthanda uMphephethu. Angikhathele bafethu. Hey, kusazoshuba. Keep watching. Love you. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again from the Soapy Stories, and namhlanje sikhuluma guys ngomkhokha and kakhulukazi ke namhlanje sikhuluma ke ngoManzimande. Njengoba nimuzwa guys ethi kusazoshuba kulomdlalo. Amatheza zikaveza ukuthi njengoba kula madodana akhe nje uzothatha isinqumo sokuzila ukudla baze babuyisane ke nesingazi ukuthi ke yinto yanini ke leyo. uManzimande guys wakubuya wacaca ukuthi ukuliphi side phakathi kaSiphamandla noKhulekani. Bazothi ke babembuza ukuthi uthi makwenziwe njani, athi uKhulekani makakhothamele ke uSiphamandla njengomkhululi wakhe. uKhulekani ashaya phansi ngonyawo athi ungabona amabele enyoka ngeke nje ngikwenze lokho. Bathi ke uManzimande uzoluza ke guys iweight anciphe ke agula, umbona ukuthi uyagula but aqhubeke nokuthi yena ke akasafuni ke ukudla. Umakoti bakhe bazozama ukwenza implan yokuthi adle kodwa ke lutho anqabe ke. Ngicabanga ukuthi kuyozingenele yena ke umnyeni wakhe ke uMvilaso omkhulu uma ngabe ke kunje, ngoba ngampela if iqhubeka kanjeyana leyampe lapha yana kuleli yabandla kubuningi sizokubona, baningi abasazoshona khona ke ebandleni lamaJuda. Angazi guys ukuthi why befuna ukusonta esayithini eyi1, why bangahlukani, because kwasekuqaleni kwabahlukana kusakhona umlungiso oqalela elinye iziko kwenye into oSiphamandla ohamba uqala elinye iziko kwenye indawo. Why bengenzi kanjalo, bahlukane phakathi kunokuthi babekhonza ngapha abanye bekhonza ngala. So nje guys uManzimande bakithi usenkingeni ngampela, but ke uzoyinqoba ngomthandazo kanye ke noMvilasi. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.